Scanang QR code e wina R25 ya mahala. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 0, TS Galaxy 0. I'm joined by hey! Sibo, kunjani mfethu? Ah, ngiyaphila bhuti. Ah, nami ngiyaphila man. Ngicela nje ukubongela amabhakaniya izolo. Ngizwile ukuthi angama champion umqombothi. So ngithanda ukubabongela kakhulu. Umqombothi le. Ya, umqombothi. Inengoma ethi emadlamini. And everybody Umqombothi. is a Emadlamini. No. Umqombothi. Emadlamini. Everybody Umqombothi. is a Emadlamini. No. Umqombothi. It's a master chef. Emadlamini. Everybody. Umqombothi. Bamazu master chef. Emadlamini. Ah, no. Umqombothi. Master chef. Emadlamini. Master chef. Umqombothi. Udakiwe. Emadlamini. Ulele manje. Ufile. Emadlamini. Umqombothi. Ulele. Ulele udakwe waze wafa. Izolo bathi akavelanga nase training. Na Monday uku off sick akithi mngani wami. Kanjalo. Yeah, Hayi mjalo mngani. So, Asibo. Estibo, Estibo. Member kancane member. Okay, mina ngibuye sharp F. Member uzongena usebhizi kancane. Ngena member. No member. Ah no member, siyababongela. Eh, nawe uzosilazisa bathi kunombule la ku Kaizer Chiefs, ungabovela kanje. Uyabona manje size gemini namhlanje. U-referee namhlanje. Uzoqala ngo-assistant ref. Assistant ref Ugcokeni. Udinaye assist ka King Matlou. Eish. Ngiyayibona igoli lika Silva. Lela lidinayile. Udinaye ini? Assist. Assist kaMatlou. Lo Matlou abamkhuluma kabi. Le ndoda edlala kahle kamnandi kangaka. Uyabona uye no Lokhunja no nale out labs. Ebashaya enye double pivot enzima kakhulu. Masimo. Enzima kakhulu. Kodwa bo ref mabasozodlala kanje. Besingayideserve le goal namhlanje. Besingayideserve le draw namhlanje. Namhlanje kahle kahle bemele siwinile. Iwin yethu idinaye u referee no assistant referee. Abafethu angaze sho ukuthi i-VAR isadingeka eSouth Africa makunje. Iyadingeka. Masizogcindezelwa kaso. Abo referee kila sabenzana abo referee mfethu. Ah, mfethu. Eish, abo referee mfethu banesifo esi1 mfethu. Into engayisho ukuthi asibenzanga next. Bona asazi basizondelana ngoba everybody but everyone hate Kaizer Chiefs, so wonke ama lentuzana ama referees ayazonda mfethu. Angithi ngayibona kudala lento, ngathi mina abazonda iKaizer bayathakatha labo, angeke baze balibone izulu. Ayahlonipha umuntu omdala boy. Uqinisile ukhile. Ithe mangibona ugasa vele le game le. Vele ngize ngatshela ugosogoso ngathi, "Gosogoso, ngeke siwine le game namhlanje." But amajita adlalile mfana kithi. Adlalile amajita, improvile. Yeah, kodwa ke bemele Emngani wami, siwine. ubani oshaya igoli la izolo leli abathathe ngalo ile ntuzana icup le Black Label? Ah, Mfukeni mfethu. Mfukeng, hayi inkinga mina ngibone uMfukeng ulishayile ne balidefenda kakhulu lo waliheda phansi lashaya inyawo langena, bekuyi own goal. Yes, ulibonile nawe awu wona madoda. Angibukelile vele igoli. Yeah, own goal, yeah. Athi goal. Athi goal straight. Uhle walithi lashaya inyawo langena. Athi So goal. No, so athi goal straight. Akusiyo goal la Mfukeng, lela linhle ulishayile. Pirates. Mina Pirates lalela ibhakaniya leli. Mina kwayi Pirates malento ngiyibonile i-on goal lo Mfukeni uyishayile. Yeah, washaya so mbuthuma fa wacecisa ingenile vele on goal. On goal Thibo le. Yeah, nayibhakaniya mina. Ngiyakwazi. Ngiyakwazi. Hayi injalo. And guys, ngithanda ukubongisa i-Kaizer Chiefs ne the way yenza ngakhona iyasondla siyakhuluphala. You can see this thing, you can see this. Umkhumbuzo. Payday. Yes, ngicela ngicela. Akuna Ramtutu ongavela lento. No, bafethu, ngiyazi ukuthi Ukhiphe la. Ngiyazi ukuthi sithiko manje bazosidelela, bazothi umkhaba ama-draw. Angifuni sesifike lapho. Angifuni sesifike lapho bazothi hawu, umkhaba ama-draw, bazothi bayanona ngoba siyazi ukuthi iwin yabo mabadrowile, siyazi ukuthi iwin sasishilo, sathi akukho la bayakhona. Kodwa bafethu, mina ngibonga kakhulu isithibo, i-team yami yahlangana nje, ngifuna abalandeli. Hayi mfethu, sokhulume kakhulu, awuke uthola ama-wings. Yeah, yehlisa. Red Bull gives you wings. Yeah, hayi, sokhulume kakhulu, kumele uyithole i-Red Bull. Akunaramthuthu ongaphuza le. Thibo. Hayi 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 hayi, nibhakane. Aniphuzi Carling ngabo. Aniphuzi Black Label ngabo. Asidakwe thina. Aniphuzi Black. Esikhalela ukuthi sifake 100 rand bethu. Esimo, sorry mfana kithi, ngifuna ukutshela something ne. Abantu abaningi bayazibuza ukuthi why ama-support we-Kaizer Chiefs always ane-energy, ngoba iyadrawa mhlambe ayikhuphuki emadoda. Sedlisa ne-Red Bull. Red Bull angeke uze ube ne-energy uphuza i-Black Label, never. Red Bull give me fly wings, ngiyaflya, Simo. Asithi. Apanga something. Asithi abazondi Kaizer bayathaka, angeke balibone izulu. Abazondi Kaizer angeke balibone izulu, ngeke balibone izulu, angeke balibone. Nabo referee bakhona labo, angeke balibone izulu. Nabo referee bakhona labo, angeke balibone izulu. Nalaba basikhuluma kabi, angeke balibone. Nalaba basikhuluma kabi, angeke balibone. Namaqanda FC wona, angeke balibone izulu. Namaqanda FC wona, angeke balibone izulu. Nombule uyisidakwa yena, angeke alibone. Nombule uyisidakwa yena, angeke alibone. Stibo, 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 Stibo. Message. Scanang QR code e wina 25 rand.